Sana lwami, benginethemba ngawe ebengilibambile. Ngithi mase ukhulile nguwena ongidakula uma izingxaki zingixakile. Ukufika kwakho kube intokozo empilweni yami. Ubukhona bakho bebuyithokozisa inhliziyo yami. Kepha ukungifulathela ngale ndlela kungifikisela ngomunyu ulethe injabulo ezitheni zami. Ngizizwa ngifikelwa usizi nezinyembezi, kodwa-ke nami ngangizenzi. Kepha ngenziwa ngamaphupho ebenginawo ngawo avela ashabalala okwamazolo ebona ilanga, njengoba ungishiya ungasavalelisanga. Okubuhlungu bewusemncane, ubuhle bomhlaba awububonanga, engani uvele wabona ngaphandle kokuqhakaza. Oh he, impilo ave isimanga, ayimanga, lokhu kuyangidumaza. Bengifisa ukukubamba ngesandla sami, ngikunike lonke uthando lwami. Njengomzali ngikubonisa indlela, kepha sekulukhuni nokwamukela ukuthi umdala uphile futhi uthathile. Ngiyazi njengoba nawe ungishiyile bowungahlosile, kepha umdala ubesekubizile. Lokho okwenzekile bekudaliwe, isinqumo sikamdala sifana nokushona kwelanga, lona ongeke walihlehlisa. Nami intando kamdala ngeke ngayiphikisa. Nakuba wena kwezami izandla sewuphunyukile, kepha ithemba ngawe ngiyohlezi ngilibambile. Kuzomele izinyembezi ngigcine ngizesulile, ngethemba lokuthi ngelinye ilanga umdala uyongipha okuphindiwe. Phela wena uyohlezi ubhaliwe kweyami inhliziyo nakuba seyimanxebanxeba ngenxa kaSathane ovele wakweba, njengokhozi lweba ichwane olungenakuzivikela. Kepha kakusasizi ukulila, ngakho-ke ngithi uhambo oluhle sana lami.